Welcome to Isinamuva Tutoring, uPeter Efoslorus. Sizokwenza i-counting principle okuyi-part ye-probability yawa-grade 12. I-counting principle kukhulunywa ngama-arrangements, different types of arrangements. Okungaba ukuthi si-arrange mhlambe ama-digits. Ama-digits iy'number from 0 to 9. Kungaba ukuthi si-arrange ama-letters. So ama-letter ke noma ama-alphabets awu-26. Kungaba ukuthi si-arrange ama-vowels awu-5. Kungaba ukuthi si-attend ama-consonant, noma consonant noma yini, but lapho kusuke ukuthi out of 26 kuma-alphabets sikhipha ama-vowels bese kusala lowo 21 lowo. Kungaba ukuthi si-arrange ama-objects. Ama-objects ke including abantu, mhlambe iy'moto, iy'ncwadi, whatever e-arrangewayo. Mangithi ke siyayi-arrange ngisho ukuthi for example mhlambe mangathiwa ngikhuluma ngama digits, ngifuna ukukhanda i-pin, a 4-digit pin. Kusho ukuthi mawukuthi ngifuna ukukhanda i-4-digit pin ngingekho restricted, kusho ukuthi ngingachoose from any 10 digits kodwa ngizochoose 4. I-question ke ngawukuthi ke mangaka ama-4 digit pin ongawakhanda from lama digits awu-10. Yiwo kama-arrangements esikhuluma ngawo lawo. Kungawukuthi mhlambe ucreator i-password mawukuthi sikhuluma ngama-letters. Mangaki ama-password ongawakhanda from those 26 letters mhlambe kuma-alphabets mawukuthi ayikho i-restriction. Kanjalo kanjalo. Kungawukuthi mhlambe if let's say sikhuluma ngabantu, mhlambe sithi bayahlaliswa bafuna ukushutha isithombe, bengahlala ngaziphi iy'ndlela ezehlukahlukene, how many different possible arrangements abangakwazi ukuthi behlale ngawo uma beshutha isithombe. Mawukuthi sikhuluma mhlambe ngey'moto kwi-parking lot for example, mangaka ama-possible arrangements wokupaka iy'moto angaphuma if kuzopakwa lezi iy'moto mhlambe kuma-spaces amangaka. Sikhuluma ngaleyo nto ke, okubalulekileyo kumele ukwazi ukuthi kuma-conditions abasinikeza wona, e-common kakhulu le ye-repetition, ukuthi repetition is allowed, repetition is not allowed. Uma ngithi repetition is allowed ngisho ukuthi let's say siney'number 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 for example. Sifuna ukukhanda a 4-digit pin. 4-digit pin. Bese bethi the repetition of digits is allowed. Mabethi the repetition of digits is allowed, ngenze example ye-pin la. Kusho ukuthi basho ukuthi ungakwazi ukuba ne-pin ewu-000. Ungakwazi ukuba ne-pin futhi ewu-1111. Ungakwazi ukuba ne-pin ewu-2222. Ungakwazi futhi ukuba ne-pin ewu-00223 noma 3477. Angithi uyabona ngirepeathe abo-0 bodwa, ngirepeathe abo-1, ngirepeathe abo-2, ngirepeathe o-0 kuphela lana bawu-2, ngirepeathe o-7 ngoba i-repetition of digits is allowed. So iyaba khona i-condition kanjalo. Ngicabanga ukuthi i-condition enkulu leyo kumele siyi-understand mabethi repetition is allowed. Lana kodwa kuwona ama-arrangements lawo, bengenza ama-examples wama-pin la. Kuyenzeka kodwa bethi repetition is not allowed. Kubalulekile ukuthi umfundi ekwazi lokho ukuthi makuthiwa repetition is allowed basho ukuthini, uma bethi repetition is not allowed futhi basho ukuthini. Okay. Mhlambe masingenza i-example ke yayo lento le esikhuluma ngayo ye counting principle noma lento yama-arrangements. Singathatha mhlambe u-2 no-4. Let's say sinalezi numbers owu-2 kumele siyisebenzise ukukhanda i-pin, a 2-digit pin. Kusho le pin yethu ingakwazi ukuthi ithi
2 ithi 4. This is the actual pin. Noma ingakwazi ukuthi ithi 4 ithi 2. Again, this is the actual pin. Equation izobe ingasho ukuthi bhala ama-pin. Equation izobe ithi how many possible arrangements from these 2 digits, noma mangaka ama-pin ongawakhanda from these 2 digits. Mabethi mangaka ama-pin ongawakhanda from these 2 digits, 1, 2. Kusho ukuthi kungaphuma 2 pins. But sifike kanjani kulo 2 pins? Kulula because la siney'namba eziwu-2. But iy'namba mase ziningi angeke uzukwazi ukubhala ama-pin mhlawumbe possible ugcine uwabhale wonke. Angazi noma niyangithola. Kube lula la ukuthi ngithathe u2 ngimbeke eqaleni ngize ngo4 bese ngiyayishintsha ngiqale ngo4 ngize ngo2. But mangathiwa bekunama digits awu10 ebengizokhetha kuwo, bengingekwazi ukubhala ipin yokuqala epossible, ipin yesi2 epossible, ipin yesi3 epossible, ipin yesi4 epossible up to leyo number leyo. But kwenziwa kanjani ukuze ufike kulo 2 lo? Uzofika uthi okay, ngifuna ukukhanda 2 digit pin lana 1, 2. Bese uthi ke for the first spot, let's say is create a pin. For the first spot, ngina how many to choose from? Ngina 1, I could choose u2 for the first spot, or I could choose u4. Kusho ukuthi ngina 2 digits to choose from. Bese ngiyithatha ke, let's say for example ngithathele for argument's sake. Mase ngidlulela ku spot esilandelayo, ngina how many to choose from. Lana ke question isisekutheni is the repetition of digits allowed or not allowed? Let's say ke is not allowed mhlambe kule question le. Kusho ukuthi ngoba i-repetition of digits is not allowed, u2 is no longer available. Angithi uyabona ngoba the repetition is not allowed. Kusho ukuthi ke for the second spot manje ngina how many to choose from? I only have 1 to choose from. Kusho ukuthi ngizofaka ubani lana u1. Noma niyayithola lo 2 lona akuyena lo 2 lo, but u2 ukuthi ngina 1, 2 to choose from. And then lo 1 lo no ukuthi now that sengimchoosile u2 sekusele 1 to choose from u1. Wenze njani ke ngalo 2 nalo 1 ke uyaba multiplier. Kusho njengoba isikanjena sekumele ngithini, ngithi multiply lana bese ngithola i-answer ukuthi ke 2 times 1 is 2. Kusho ukuthi ngina 2 possible digits engingawakhanda, ngina 2 possible pins engingawakhanda from lezi numbers owu2 okuwu2 no4. And kuyayenza isense. Angithi yabo enye ipin ngathi 24, enye ipin ngathi 42 okwenza ukuthi ebe u2 njengoba umbona lo 2 esimbhalela. Noma niyayithola leyo nto, ngizamchazela ukuthi kahle ihamba kanjani noma kule chapter kahle sobe sidila nani. But khona into engifuna ukukhuluma ngayo okuthiwa i-factorial. Before siqhubeke nje khona into okuthiwa i-factorial. Akusimanga i-factorial, asizukuya deeper kuyo ukuthi kahle yini, but engingakusho ukuthi indlela efancy yokubhala iy'namba ezimultiplyiwe. Let's say for example ngino 2 times 1. Indlela efancy yokubhala u2 times 1 ukuthi 2 factorial. So le exclamation lena u-factorial. So indlela efancy yokubhala u3 times 2 times 1 ukuthi ngithini 3 factorial. So usuyazi ukuthi u5 factorial ufana no5 times 4 times 3 times 2 times 1. I hope niyayithola. So u10 factorial kusho ukuthi ngizosuka kubani ku10 ngilokhu ngehla ngo1, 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 ngilokhu ngehla ngo1 ngize ngiyofika ku1. U10 factorial lo. I hope niyayithola. Ngizokuchazela ukuthi izosebenza kuphi ke lento ka factorial kule topic esibhizi ngayo. Okay, u-factorial ke usebenza makuwukuthi la ozobuthatha khona izinto ozobuchuza kuzo ziyalingana nalapho ozobufaka khona. Ngiyibeke nje ngesizulu.
For example, let's say ngino 1, 2, 3, 4. These are the numbers engizokhetha kuwo. Ngifuna ukukhanda a 4-digit pin. So ngifuna ukukhanda ipin ena 1, 2, 3, 4 digits. Now uyabona ukuthi lana ngina how many to choose from? Ngina 4. Ngifuna ukukhanda lana into enangaki? Into ena 4. Therefore ngoba ziyafana lezi zinto lezi ufactorial ke uvumelekile ukuthi esebenziseke. But uma ukuthi mhlambe uthanda imaths fancy ungamfana noma ikuphi factorial but sewukuthi ke khona lapho ukuthi ke kumele kube uthi uyayazi vele imaths fancy asikho kodwa lapho ngicela ubambe nje ukuthi ufactorial sizomsebenzisa makuukuthi lapho engizobe ngichoose khona nalapho engizobe ngikhanda khona kuzobe kufana. I hope niyayithola leyo nto le. Okay, ngicela ukwenza ke lana mhlambe i4 digit now that sengichazile ngo-factorial. Ngicela ukukhanda i4 digit pin la. Le 4 digit pin engizoyikhanda i-condition ithi the repetition of digits is not allowed. Eyokuqala leyo. The repetition of digits is not allowed. Ngifuna ukukhanda a 4 digit pin 1, 2, 3, 4. If the repetition of digits is not allowed, remember lana equation kahlahla yisho ukuthi khanda a 4 digit pin. Ibuza ukuthi how many possible 4 digit pins can you create from these 4 numbers? Anganoma ngithola. This is not the actual pin. Into engiyishoyo ukuthi akuyona ipin lesiyikhanda lapha sifuna ukubona ukuthi lezi numbers o4 zingakhipha ama pin amangaki. Sizothini ke? Let's say a repetition of digits is not allowed. For the first spot, ngina how many to choose from? Ngina 1, 2, 3, 4 to choose from. Ngingathatha any from layer 4. Kusho ukuthi I have 4 to choose from. Let's say mhlambe for argument's sake ngithathe u3. Remember the repetition is not allowed, so 3 is not coming back ngoba sengimthathile. For the second spot, ngina how many to choose from for the second spot? Ngina 1, 2, 3. Ngina 3 to choose from. Let's say for argument's sake ngithatha now u1. For the third spot, ngina how many to choose from? Ngina 1, 2 to choose from. Let's say ngithatha u4. Remember bese ngina 2 to choose from angithi. Sengisele na how many to choose from? Ngisele na 1 to choose from. Okusho ukuthi lana kuzongena ubani? Kuzongena u1. Noma niyangithola. Akungeni lo 2 lo. Remember hayi ukuthi sikhanda yona straight ipin but sifuna ukuthola ukuthi mangakanani ama possible pin angaphuma. Okusho ukuthi ngizobe sengiyayithatha le number ngitimes alo nalo nalo. Okuyileyo answer ezophuma. But angazi noma niya notice ukuthi u4 times 3 times 2 times 1 u4 factorial kahle kahle. Okuwukuthi ke une number yakhe ke kodwa ukuthi ubani. So uyabona ukuthi iyayenza isense la desisho ukuthi besina 1, 2, 3, 4 sifuna ukukhanda into ena 1, 2, 3, 4. So kuyayenza isense ukuthi ebe khona ufactorial oku4 factorial. Noma niyayithola. Okay. Ithi sibuyeke kuyo le example bese sithi repetition of digits is allowed. So if the repetition of digits is allowed, remember sibe no 1, 2, 3, 4. Sifuna ukukhanda a 4 digit pin. Babuza ukuthi mangaki ke ama pin esingakwazi ukwakhanda from these 4 digits. Sesizothini if the repetition of digits is allowed. Kusho ukuthi for the first spot ngina 4 to choose from. Ngakhetha 1 noma 2 noma 3 noma 4 kukimi. For the second spot I still have 4. Let's say ngichoose u2 for the first spot. Ngisengaphinde ngimchoose for the second spot. So kusho ukuthi ngisasena 4 still to choose from. Noma niyayithola lonto now that the repetition is allowed.
let's say mhlambe ngichoose enye digit futhi for the second spot kwi-pin yami. Still ngisase na 4 to choose from. Why? Because yona le ngiyikhethile for the second spot ngisengaphinde ngiyikhethe for the third spot ngoba the repetition is allowed. Kanjalo futhi mawukuthi ngikhetha mhlambe u4 for the third spot, let's say ngisengamkhetha for the fourth spot futhi okusho ukuthi nala kusangena yena u4 anganoma niyayithola le nto leyo ku4 times 4 times 4 oku4 exponent 4 one-answer yakhe ke ngingayazi ukuthi ubani. This is when the repetition of digits is allowed. Kusho ukuthi kuzoba u4 times 4 times 4 times 4. Angazi noma kezwakala. Sisase kuwo mhlamba ama digits. Let's say mhlambe sesine condition engaba maningi ama condition esingaba nawo. Mhlambe enye ingathi let's say mhlambe sinama digits from 0 to 9 okusho ukuthi sina 10 digits. Bese bethi ke bona khanda a 4 digit pin. Hayi ukuthi bazohlezi bethi 4, but let's say bathi khanda a 4 digit pin. Babuza ukuthi mangaki ama 4 digit pin ongawakhanda if ipin yakho kumele iqale nge-even number. I-condition abasinikeza yona le bathi if ipin yethu kumele iqale nge-even number mangaki ama-pin ongakwazi ukuwakhipha. Nayi into ebalulekile ukuthi mhlambe siwabuke lama numbers wethu ukuthi ahamba kanjani. Okay, now bathi kumele iqale nge-even number, the repetition is not allowed. Let's say basho kanjalo. Mayizoqala nge-even number, i-question kumele uyibuze ukuthi obani ama-even number. For the first spot you must ukuthi kuhlale i-even number. Kusho ukuthi ngeke ukwazi ukuthi I have 10 to choose from for the first spot because bowu-10 laba hayi ukuthi ba ama-even number. Kusho ukuthi for ispot sokuqala anginawo u10 to choose from. Ngangaki u0 angazi noma i-even number kube u2 kube u4 kube u6 kube u8. 2 4 6 8 or 0 2 4 6 8 sorry. Ngina how many to choose from? 1 2 3 4 5. Kusho ukuthi for the first spot ngina 5 to choose from. But kuzongena a1. Yes, ngina 5 to choose from, but kuzongena a1 for the first spot. Let's say mhlambe for argument's sake sithathe u4. For the second spot ngina how many get to choose from? Kusho ukuthi ngina 9 to choose from. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Angazi noma niyayithola. Now ama-even asengangena phela la akushiwonga ukuthi angeke zengene, but into abayishilo ebalulekile ukuthi kumele iqale nge-even number. Okusho ukuthi ngina 9 to choose from. Let's say mhlambe ngithathe lo. Sengina how many to choose from? 1 2 3 4 5 6 7 8. Sengina 8 to choose from. Let's say mhlambe ngithathe lo. Sengina how many to choose from? Ngina 1 2 3 4 5 6 7. Ngina 7 to choose from. Le answer ezophuma la hayi ukuthi ipin le. Hayi ukuthi ipin le. Phela makuyipin kusho ukuthi silindele i-even number la and u5 akuyona i-even number, odd number. Akuyona ipin lento engiyibhalela, but times alezi number lezi zizokunikeza ukuthi mangaka ama-pin ozoba nawo noma ongakwazi ukuwakhanda from zonke lezi number lezi mawukuthi ipin yakhe ezoqala nge-even number. Okay, let's say basinikeze nayi let's say basinikeze nayi nawo ama digits awu10. Sifuna ukukhanda a 4 digit pin manje. But bathi le pin lena kumele ibe divisible by 2. So mabethi divisible by 2 bethi repetition of digits ke is not allowed.
Mabethi divisible by 2 basho ukuthi le phini esizoyikhanda ayidivideke ngo2. So mabethi ayidivideke ngo2 ukuze idivideke ngo2 kumele kube ukuthi igcina nge-even number. Noma singavumelana lapha into edivideka ngo2 kumele kube ukuthi igcina nge-even number. Okusho ukuthi icondition yethu isiphoqa ukuthi siqale la manje si-check ukuthi la kuzohlala ama-even number kuphela so that izodivideka ngo2. I-example mhlambe njengo-10, u-10 ugcina ngo-0, u-0 even number, u-10 uyadivideka ngo2 kuphuma u5. Noma niyayithola. Mhlambe i-example enye u12, u12 ugcina ngo2, u2 i-even number, uyadivideka ngo2, u12 u6 i-answer. Noma niyayithola leyo nto leyo. Masingathatha u14, u14 ugcina ngo4, u4 i-even number, u14 uyadivideka ngo2, u7 i-answer. Kanjalo nenye inamba mhlawumbe angathatha u26, 26 ugcina ngo6, u6 even number, uyadivideka ngo2 kuphuma bani u13, kanjalo kanjalo. So into ebalekile lana ukuthi whenever bekunikeza icondition qala kuyi condition leyo ulungisa indaba yakho. So njengoba ithi condition ke lana repetition is not allowed, okay, we fine with that. Bese bethi ke le phini yethu kumele ibe divisible by 2, okusho kumele idivideke ngo2. Therefore kusho ukuthi basho ukuthi kahle kahle ayigcine iyafana le question so ukuthi bayibuze ngenye indlela nokuthi ke asikho ekuqaleni sisekugcineni. So ekugcineni singakwazi ukuba no0 noma no2 noma no4 noma no6 noma no8. Noma niyayithola leyo nto leyo. So kusho ukuthini ke? Kusho ukuthi for the last spot, so that the pin is divisible by 2, we have 1, 2, 3, 4, 5 to choose from. Kusho ukuthi la kuzongena ubani u5. Sesingabuyela ke ekuqaleni. Remember repetition is not allowed. So njengoba repetition is not ingekho allowed, let's say bengichoose u6 mhlambe. Sengina how many ke to choose from? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ngina 9 to choose from. Ngichoose a1, mhlambe ngichoose u1 for example. Sengina how many to choose from? Sengina 8. Mhlambe ngichoose u0, sengichoose u0. Sengina how many to choose from? Sengina 7. Bese umultiply lezi number ke lezi. Hayi ukuthi iphini lesiqeda ukuyikhanda, but inumber ezositshela ukuthi mangaki amaphini azophuma if siwakhanda from lama digits awu10 sikhanda a4 digit pin ezoba divisible by 2. Le answer ezophuma lana ke ikutshela ukuthi ayileyo number kamaphini maningi ngaleyo ndlela. I hope kezwakala. Baleke kakhulu ke leyo nto ukuthi uyazi. Ngizocela kodwa ukuthi ngithi ukudlula kancane la. Ngizothi mase ngifike ekugcineni bese ngenza mhlambe a few questions from ama past papers azobe sengazi uthathe kuba advance kancane ke lawo ma questions lawo based on lento engizobe nginifundise yona noma lento enginifundisa yona njengamanje. Ngicela ukudlulela kuma letters. Ama letters na into ebalekile. Let's say mhlambe nginama letters A, B, C. Bese bethi ke ngiwa arrange kanjani lama letters awu A, B, C? How many possible arrangements kulama letters awu A, B, C? Equation leyo. Eyokuqala i-possible arrangement if the repetition of letters is not allowed, let's say basho kanjalo. Uyabona njengoba bethi the repetition of letters is not allowed, bebuza ngawo ngqo lama letters ukuthi ngawo arrange kanjani. Kusho ukuthi ayikho enye ilethe ezoza ngaphandle kwama letters akhona lawo. Okwami ukuthi ngiwabala ngithi 1 2 3 bese ngithi 3 factorial. I-answer leyo ku3 factorial ku3 times 2 times 1. Noma niyayithola leyo nto leyo. But ke ithi siyenze sibone ukuthi sifika kanjani ku6 mhlambe. Ngingayi-arrange ngokuthi ngithi A, B, C njengoba beyibekile. Ngingayi-arrange ithi B, A, C. Ngingayi-arrange ithi B, C, A. Ngingayi-arrange ithi A, C, B. Ngingayi-arrange ithi C, A, B. Ngingayi-arrange ithi C, B, A.
yiwo kama-possible arrangements lawa mangaki 1 2 3 4 5 6 sithole vele u6 from lento ka3 factorial ngani noma niyangithola into enza ukuthi ngiye kulento ye-factorial ngoba banginikeza u-ABC babuza yena u-ABC ukuthi ngama-arranger ngaziphi indlela noma ngeindlela ezingaki manginikeza u-A no B no C ngaba-arranger ngeindlela ezingaki ayikho ke iletha ezoza ayikho iletha ezophuma therefore into engizothatha kuyo iyalingana nento engizoyofaka kuyo therefore ngivumelekile ukusebenzisa u-factorial leyo nto ebengizama ukuyichaza ngo-factorial so sithola ukuthi 3 factorial okuwu6 ngoba ke lama letters mancane bese ngikuvezela ukuthi singakwazi ukwenza kanjani these are actual arrangements ke lawo wabona la ama arrangements wona ngqo angaphuma ungakwazi ukuyenza kube ukuthi kuqala u-A kuze u-B kuze u-C noma kuqala u-B kuze u-A kuze u-C kanjalo I hope niyayithola leyo nto leyo nayi into ebalekile kuma letters uthola ukuthi mhlambe bakunikeza into kanje babuza mhlawumbe ukuthi ungawa arrange kanjani lama letters lawa u-A B B into engiyinothisayo ke lana ukuthi okay njobe kanjena sino A B B inkulumo iwukuthi sinama letters awu3 enyu A enyu B enyu B but uyabona ukuthi uB uphindekile kahle omunye ngathi mhlambe sinama letters awu2 ngicela ukuthi siyibuke mhlambe ngalendlela ukuthi sithi awu3 so masithi awu3 singawa arrange kanjani 1 2 3 kusho ukuthi i-answer izothi 3 factorial njengasekuqaleni okuwu3 times 2 times 1 okuwu6 asikho ke njalo isidingo salento le ma ukuthi uno3 factorial ungakwazi ukumcofa ecalculator uthola u6 straight okay ithi ke lento singaba nama arrangements awu6 ngicela ukuthi sibone ukuthi ayabani vele u6 singayimisa ithi A B B noma ithi A ithi B A B noma ithini ithi B B A noma ithini ayikho enye engifikelayo unfortunately okusho ukuthi lento lena igcina isinika 1 2 3 possible arrangements kodwa thina sibe na how many arrangements lana sibe na 6 okusho ukuthi khona into engahlangani nayi into ebalekile okumele uyazi makwenzekile kwakhona iletter ephindekile kuzomela uba highlightele ukuthi iphindekile if we approach ngalendlela ka factorial okuwukuthi vele kumele wenze kanjalo uzofika ubale ukuthi 1 2 3 okay awu3 factorial but nginotice ukuthi khona ophindekile bese uthi over umveza kanjalo ke ukuthi uphindekile over kahle ngifuna ukwehlisa lo 6 egcine ba ulo 3 lo owenza isense uyangithola so uzothi over bese uyakuye lo ophindekile bangaki ba 1 2 kusho ukuthi uzothini ke over 2 factorial angani noma niyayithola lento lena ukuthini ke 3 times 2 times 1 over 2 times 1 2 times 1 no 2 times 1 bayakhanselana kusala ubani kusala u3 vele awu1 2 3 iyayenza ke manje isense I hope niyayithola niyikhumbule ke lento uma ukuthi khona ama letters aphindekile but banokusho ku-exam ukuthi lama letters aphindekile athathe njengama different letters mabethe athathe njengama different letters uright ku6 factorial but mabe ngakushonga ukuthi athathe njengama different letters kusho ukuthi aphindekile kuzomela ubavezele ngokuthi over ukuphindeka kwabo okay let's say basinikeze u-A B C D D bathi ke mangakanani ama arrangements are possible from lento le sengithi ke mina 1 2 remember sizothatha wona lama letters lawa sisebenzise wona okusho ukuthi factorial uvumelekile so ngizothi 1 2 3 4 5 6 ngokujwayelekile ibizothi 6 factorial
but khona abaphindekile okusho ukuthi sekuzomela ngithi over bese ngiyabaveza abaphindekile. Angithi uyabona ukuthi kuphindeke u-a kawu-2, so lo 2 factorial lona kuzoba oka-a. I hope niyayithola. Bese times khona futhi omunye ophindekile u-d uphindeke kawu-2 futhi naye. If ebephindeke kawu-3 besothi 3 factorial, but ngoba uphindeke kawu-2 naye so over 2 factorial. I-answer ke ezophuma la iyo ke i-number of possible arrangements kulama letters lawa abasinikeze wona. I hope kuyezwakala. Nayi into ebalulekile ke kuyo lento le yokuphindeka kwama letters. Kuyenzeka ukuthi ama letters aphindekile, yes, but kuvele kuthiwe ke manje into yakho ayiqale ngo-a noma ngo-d kuyafana. Let's say kodwa bathe iqale ngo-a. Once bathi iqale ngo-a kanti u-a uphindekile, sekuba ngathi akaphindekanga ke lo a oyi-1. Sengisho ukuthi kusho ukuthi izothi 1 2 3 4 5 6 factorial okusho ukuthi lama letters awu6 over ngoba khona aphindekile. Kuphinde ku-d uphindeke kawu2 ngoba bathe kumele iqale ngo-a kusho ukuthi lo a lona sesiyam exclude from ekuphindekeni. Kufana nokuthi sino a oyi-1 kahle kahle noma asinayo a ophindekile. Angazi noma niyayithola, but noma ngingayenzisanga isense ngicela ukuthi niyibambe kanjalo kuzoba ukuthi ke i-answer yiyo ke le ezophuma la. Angazi noma niyayithola, but if let's say bebethe o-a bawu3 bekuno a abawu3 ngicela ukum-add u-a. Let's say bekuno a abawu3 bese bethi ke ayiqale ngaye futhi u-a. Bese ofike sithini? Remember sisebenzisa wonke lama letters lawo, sinikeze wonke, sebenzisa wonke kusho ukuthi factorial uvumelekile. 1 2 3 4 5 6 7, okay, 7 factorial. But ngiyanotice ukuthi asizukugcina la ngoba khona okuphindekile. Over bani? Over kuno d abawu2 abaphindekile, 2 factorial. Njoba bewu3 no a kuzomele kube ukuthi uthatha oyedwa lo okuthiwa siqale ngaye mawukuthi bebethe iqale ngo-a. Laba bawu2 still basaphindekile kusho ukuthi ke uzuzothi ke times 2 factorial for labo 2 abawu2 abaphindekile. Answer ke uzoyithola la ama number of possible arrangements kulama letters lawo. I hope kuyezwakala. Ibaluleke kakhulu ke leyo nto leyo. Kuningi ke kodwa abakukhulumayo njengokuthi mhlambe ithi ngene kubantu mhlambe soyibona sesenza ama questions, but ngizoyi-addressa leyo nto leyo mase sikhuluma ngama objects. Besisakhulume ngama letters lana sakhuluma ngama digits. Asingene kuma objects. Let's say mhlambe we have 4 people bafuna ukuhlala besho ukuthi isithombe. Khona mina, khona wena, khona ubhuti, khona umama. Lana ngoba abantu laba noma ama objects akekho umuntu okumele kutshele ukuthi the repetition is not allowed. Akuyenzi vele sense ukuthi mangathiwa mhlawumbe sifuna ukuhlala soba u4 sishuthi isithombe for example. Akuyenzi sense ukuthi mawukuthi nawo ama seats sihleli phansi, obvious mawukuthi soshutha sonke so4 kushuthi ama seats azoba u4 sihlale phansi kuma seats. Akuyenzi sense ukuthi lana sithola umama at the same time simthole la umama futhi mawukuthi umama umuntu onormal. Angithi yabo. So the repetition is not allowed without ukutshela ukuthi repetition is not allowed. Ayikho allowed, ayenzeki. Okusho ukuthi ke ufactorial ke uyangena futhi. Ngobani? Bawu4 abantu esizokhetha kubo, ziwu4 futhi ibase eyikhona. Therefore ufactorial uyangena. So bengawukuthini ke ithi ngubonisa ukuthi kuzoba 1 2 3 4 kuzoba u4 factorial. But u4 factorial kanjani? Space sokuqala sina how many to choose from? Sina 4. Okay, let's say kungene wena. Sesina how many to choose from for spot ses 2, sina 3. Let's say kungene umama.
Sesina how many to choose from for isport ses3? Sina 2. Let's say kungene mina. Sesina how many to choose from for isport ses4? Sina 1. 4 times 3 times 2 times 1 is 4 factorial vele. Angazi noma niyayithola. But-ke ithi sibuke nayi-ke into engabaluleka mhlambe la ukuthi siyibheke. Let's say wena okay, let's say mhlambe wena uyi-last born la ekhaya. Manje umama uyathanda ukuthi unamathele kuye ngaso sonke isikhathi. Therefore sesiba necondition ethi-ke mangaka ama-possible arrangements noma zingaki iy'thombe esingayishutha ey'hlukene makuwukuthi wena kodwa angeke ukwazi ukungahlali eduze kukamama. So wena every time makushuthwa uzohlezi wena uhleli nomama. Noma niyangithola. So kusho ukuthini-ke lokho mawuzokwenza le question ngoba wena nomama ningabantu abawu-2 uzothatha iy'pothe eziwu-2 uyi-reserve for nina no-2. Kungaba ukuthi mhlampe-ke mawukuthi ababanga specific ungathatha noma eziphi. Ungayithatha lezi engiyithathile, ungayithatha lezi engiyithatha manje, ungayithatha futhi nalezi iy'pothe eziwu-2. But uthatha iy'pothe eziwu-2, lezi iy'pothe eziwu-2 esikabani? Esakho nomama. Angithi uyabona. But-ke into engifuna uyinake-ke manje ukuthi sesizokutreat-a njengomuntu oyedwa wena nomama ngoba anihlukani. Kube isport ses2, kube isport ses3. Kusho ukuthi lana sina ngaki-ke sina 1 2 3 sina 3 factorial uyayithola. But hayi ukuthi igcina ku3 factorial. Into engifuna uyinotice ukuthi lana phakathi kwi-arrangement yakho nomama alone kungaba uwe lana kube umama la, or kube umama lana kube uwe la wena uyayithola. So kusho ukuthi nakhona la ikhona i-arrangement engenzeka yabantu abawu-2 therefore 2 factorial yenza ukuthi le nto-ke sigcine sesiba nobani times 2 factorial. Noma niyayithola leyo nto leyo. So let's say mhlambe ukuchaza futhi lento lena, let's say mhlambe sinabantu abawu10 kodwa abawu3 bathanda ukuhlala ndawonye kuzoshutha isithombe. Kusho ukuthi sofika esithini le 3 soyicounta njengomuntu oyedwa. Naba abantu abawu10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 but i3 soyicounta njengomuntu oyedwa. So kusho ukuthi-ke kuzophuma iy'thombe engaka 8 different 1 2 3 4 5 6 7 8 kuzophuma 8 factorial. Kodwa nabo laba banayo arrangement abangayenza of 3 people kusho ukuthi 3 factorial. I-answer-ke izophuma la. I hope niyayithola lento le mase ngiyichaza ngenye example. Ibaluleke kakhulu ukuthi uyazi-ke mawukuthi kukhulunywa ngokuthi abantu bazokhetha ukuthi behlale ndawonye. I hope niyayithola. Kuningi okungenziwa mhlawumbe bengasho ukuthi esinye isport eso-occupy ubani, esinye isport eso-occupy ubani. Angithi uyabo lapho sekuyaqala kuba nama-conditions amaningi. Kuyo-ke le nto le futhi iya-calculate i-probability. Ngizokubonisa kodwa ukuthi i-calculate kanjani i-probability mase singene kuma-questions. Ngicabanga ukuthi singene khona manje kuma-questions ngoba into engiyinotisile ifundeka kalula le nto ngama-questions. Lokho kwenza ama-question uphendula i-question kanjalo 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 uzuyibona ukuthi kahle i-approach kanje. But konke sengikuchazile yikho vele okudingayo ukuthi ukwazi uku-understanda bese uyokwenza ama-questions from ama-past papers. Okay, ithi senze nayo i-question from i-past paper. Two of the letters in the word curriculum are rearranged to form another words. Assume that all words have meaning. How many different letter arrangements are possible? So basho ukuthi-ke kulo curriculum singama-arrange kangaki. Uyazi ukuthi uzomdinga ukuthi mhlambe umbhale so that uzokwazi ukumsebenzisa kahle umbone ukuthi ume kanjani. Yazi-ke noma ngimbhale kahle yini.
engaphuma kanjani ke ama arrangement ngaphuma how many ke arrangements lana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 angithi uyabona sino 10 factorial but khona ama letters aphindekile la ubani lethe ephindekile 1 2 uc kuzoba u2 factorial wakhe ubani lethe ephindekile u1 2 3 kuzoba u3 factorial wakhe ubani engilethe ephindekile uR 1 2 kuzoba no2 factorial wakhe uR 2 factorial i-answer ke ezophuma la yiyo ke answer yethu le kusho ukuthi soqala esithini ke sithi 10 factorial over 2 factorial times 3 factorial times 2 factorial bese sithola ke answer kuzoba 151,200 iyona answer ke le esitholayo mabebuza ukuthi how many different letter arrangements are possible ayobkezwakala bengiye ngayichaza kodwa lento. What is the probability that a word will start and end with letter U? Indlela elula ke yokuyibuka lento lena ukuhamba uyobuka U uyabona ukuthi U okokuqala njengoba bethi probability. What is the probability? I-probability iformula layo lithi probability equals number of entries over number of sample space. Ngicabanga ukuthi uyalazi ke likhona nangala kwi-formula sheet. So ama number of entries in this case ile arrangement ile ene condition. So in this case ke a word will start and end with letter U. Iyona condition abasinikeza yona okuwukuthi kuyona number of entry. And then number of sample space ilapho khona kungekho condition. Ikuphi lapho kungekho condition? Nakho la bekungekho condition. Kusho ukuthi kuzoba u-overlaw. That's how you always calculate ke i-probability kulama questions lawo. Thatha i-condition iyona number of entries over number of sample space lapho kungekho condition. Okay, ithi sibukeke le condition ke le. Remember sinama letters lana awu10 esewonke. But sebeyamthatha u bafuna ukuyombeka le ekuqaleni omunye bembeke ekugcineni. So kulabo u bama bawu2 ayikho enye into abangayenza ngaphandle kokuthi omunye bese ekuqaleni omunye bese ekugcineni. So sengiyaba exclude ke kulento yama combination ngokuhlukana kwawo because bona whatever combination esiba nayo omunye uzobe sekuqaleni u omunye sekugcineni ngokusho kwabo. Kusho ukuthi lana we are looking at now ama letters awu8 angazi noma niyayithola leyo nto leyo over asikhohliwe kodwa ukuthi lana sesinobani sisase no R o repeated sinobani futhi omunye o repeated sino C o repeated futhi u repeated kangaki kawu2 angikwazi ukuthi ngithi u repeated. Remember ngibasebenzise bowu2 labo u laba ngababeka endaweni okuwukuthi fixed. So I'm left with u oyi1 anganoma ni understand leyo nto leyo. Mangathiwa kodwa bebethe u uzoba sekuqaleni bengasho ukuthi omunye uzoba sekugcineni then bekuzoba over 2 factorial not 3 factorial just like leya sekuqaleni. Angazi noma niyakhumbula mangenze example. Mangakhumbula ungabuyela evidweni. But yiyo ke le I number of entries yethu. I-answer ezophuma la. Kusho ukuthi ke probability therefore obviously mhlawumbe uzobavezela kumele ubavezele uyenza lento le. Bese kuba ukuthi i-answer yakhona ke la u10080 ezophuma la over 151,200. I-probability ke kuzoba u1 over 15. Ungayi simplify ke mhlambe to 0.07. Yiyo ke answer le. Angazi noma niyayithola. Okay, ithi sibheke enye question
Kuthiwa the Eastern Cape requires new codes for number plates. The new code consists of 4 letters. Okay, 1, 2, 3, 4 ama letters lawo. Followed by 4 digits. 1, 2, 3, 4 ama digits. So lawo ama letters, lawo ama digits. All codes ends with EC, kusho ukuthi ayinendaba ke lento ngeke ingene kulento ethi ama arrangements. The vowels A, E, I, O, U and Q may not be used. So njengoba bethi the vowels A, E, I, O, U may not be used, kusho ukuthi out of 26 letters kuma alphabets sengiuse mina noma sengi-exclude 6, therefore sengisele na 20. Sebethi ke and digits 1 to 9 are used. If ngisebenzisa 1 to 9 kusho ukuthi nama digits awu9 not awu10. Remember u10 it's 0 to 9. Letters and digits may be repeated. Okay, repetition is allowed, repetition is allowed. Ma uthi repetition is allowed kusho ukuthi njobe u20 azoba u20 20 20 20. Ma uthi awu9 repetition allowed 9 9 9 9. Yiyo le inumber yama number plates angaphuma makuwukuthi ayikho condition ekhona. Ithini iquestion yokuqala? Determine how many number plates with different codes can be made. Yiyo ke answer le ngiqeda ukuyenza la. So it's 20 exponent 4 times 9 exponent 4. Noma niyayithola 20 exponent 4 times 9 exponent 4 sithola inamba enkulu kakhulu ke oku 1049760000. Elandelayo bathi determine the probability that the code is randomly selected consists of even digits that are not the same. Kusho lana i-condition ikhuluma ngeside lama digits kuphela. Ithi kodwa ama even angafani lama digits lawa. So remember lana sinama digits 1 2 3 4 5 6 7 8 9. La sebekhuluma ngama even kusho ukuthi 1 2 3 4. So we have 4 to choose from. Ngoba bathi that are not the same bese siba na 3 to choose from. Ngoba le 1 esiyisebenzisile ngesayisebenzisa. Bese siba na 2 to choose from bese siba na 1 to choose from. Anganoma niyithola leyo nto leyo. Kusho ukuthi for i-probability yethu number of entries, remember condition okubani number of entries wethu kuzoba ubani 20 exponent 4 times 4 factorial. Angazi noma niyakuvuma lokho. Then i-probability therefore kuzoba ubani number of entries oku 20 exponent 4 times 4 factorial over la kungekho condition khona ke. La kungekho condition khona yiyo le. Angazi noma nizokukhumbula lokho. So kuzoba 1049760 1 2 3. I-answer ke ezophuma la iyona probability yethu ke le oku 8 over 2187. Ungayenza ke beku decimal form. Angazi noma kuzwakele yini but iyo exactly lento ade ngiyi-explain ekuqaleni. So kumele uyi-apply ube very carefully ke with ama conditions abakunika wona. Okay, basinikeze nalo igama numerator. Consider the letters of the word numerator. Sengilibhalile la eceleni. How many 9-letter word arrangements can be formed if repetition of letters is allowed? So my allowed kusho ukuthi njoba sina 1 2 3 4 5 6 7 8 9 i-answer yethu 9 exponent 9. Whatever ke answer ke siyitholayo la iyona answer yethu. If beku 1 mark u9 exponent 9 bebengamthatha kodwa, but if ku 2 marks mhlambe zobabhalela u9 exponent 9 and then we work out, we calculate. But how many 9-letter word arrangements can be formed if all 4 vowels are never together
and repetition of letters is not allowed. Ayisekho-ke allowed manje repetition. Khona into engithanda ukuthi siyinake-ke la. Thina sike sakhuluma nge-arrangement lapho khona ama-letters noma abantu beba together nizokhumbula. Ngicela ukwenza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bathi-ke lana if 4 vowels are never together, ama-vowels mangaki? Awu 1, 2, 3, 4 vele. Ngicela ukuyenza mina ngoba ngi-understanda le part yokuthi mabe together ngifike ngibathathe as into A1. Noma nizokhumbula. So ngifuna ukwenza mina i-arrangement lapho khona ama-4 vowels lawa ezoba together. So kuzoba ukuthini le ngithatha njengento A1, okay, okokuqala 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ngino 6 factorial njengamanje times, remember, bese yona lento ade ngiyithatha as into A1 phakathi ngiyakwazi futhi ukuthi ngiyicheck iyodwa ukuthi ke 4 factorial. Noma niyangithola. Le arrangement le ngiqeda ukuyenza ilapho khona lama letters lawa noma lama vowels together. Abafuni ke bona lapho khona ama vowels together. Abafuna lapho khona engekho together. Mangathiwa ke lento lena siyenza kuukuthi nje ama-arrangements engaba mangaki without any condition bese uthola u9 factorial. Angazi noma siyavumelana lapho ukuthi u9 factorial. Lento le inga-arrangeka ngo9 factorial isiyonke without condition. Angazi noma ningangivumela mangathi kushuthi 9 factorial minus lo kuzophuma le answer abayifunayo. Kufana nokuthini? Kufana nokuthi kuhleli abantu bawu20. Ngifuna ukubona mina ukuthi bangaki abangadlanga kulabantu abawu20. Leyo nto ngingakwazi ukuyidetermine ngokuthi ngithi kulabantu abawu20 minus abadlile. So la kulabantu abawu20 angiyimi mina ngiyofuna abantu abangadlanga exactly ukuthi okay lo kadlanga. Ngithi out of labantu abawu20 ngithi 20 people minus the number of people abadlile. Then ngizothola number of people abangadlanga. So iyafana ke nalento engiyenzela. Ngithe 9 factorial okuwama arrangements esewonke wama letters nje onke minus iarrangement iyama vowels mayehleli together. Then ngizothola ke i-arrangement ke yama vowels mayengekho together okuyi answer ke question abayibuzile. Ngicabanga ukuthi ke iyayenza sense mase ngiyibeke kanje. Iphendulwa kanjalo le question lena uboke mhlambe uyinake noma mawuhlangana nequestion enje uyiphendule ngayo lendlela engenze ngayo. Mawuyeka out kwi calculator lento lena uzothola le number le yona answer yakho ke le. Okay. Elandelayo, an 8-letter word arrangement is made from the word numerator. Yena numerator lo. But ke manje sebethe bakhanda nga 8 hayi nga 9. Remember numerator yena una 9. So lento sitshela ukuthi ufactorial ke asambuyise mhlawumbe mangayibuka ngalelo so indlela ebengimchaze ngayo factorial. 1 2 3 4 5 6 7 8 out of how many? Out of 9. An 8-letter word arrangement is made from the word numerator. Numerator has 9 letters kanti thina sikhanda an 8-letter word arrangement. Sebethi all the vowels must be included in this word arrangement. Awu 5, remember my vowels. And repetition of letters is not allowed. What is the probability that a number of entries that all odd number spaces are occupied by vowels? Kodwa babuza probability. Kusho ukuthi sothi thina le arrangement probability, remember probability is bani number of entries over number of sample space. Number of sample space ileyo nto without any condition. Okusho ukuthi 1 2 3 4 5 6 7 8. 8
cishe ngathi 8 factorial ngenza mistake sithatha from 9 kusho ukuthi u9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 not times 1 if beku times 1 then bekuzoba u9 factorial angekwazi futhi kuba u8 factorial anganoma neyithola leyo nto leyo ithi kodwa silungiseke lo ophezulu lo so that sizokwazi ucalculate probability. Now la ngem-highlightile all odd number spaces are occupied by vowels. Ithi sichecke ama odd number spaces 1 3 5 7 yiwo ama odd number spaces lawo azoba occupied by vowels. Ama vowels mangake sinawo la awu4 kusho ukuthi sina 4 to choose from for the first space, sibe na 3 to choose from, sibe na 2 to choose from, sibe na 1 to choose from. Remember azikho repeated so ilokhu iyancipha ngo1 I hope niyayithola. Bese ke mase ngiwasebenzise awu4 ama vowels sekusele ngaki out of lo 9 ebenginayo sekusele 5 kusho ukuthi lezi ipace eyisele izisalela ama letters awu5 eyokuqala ke kusho ukuthi ngizobe ngina 5 to choose from ngiyisebenzise ngibe na 4 to choose from ngiyisebenzise ngibe na 3 to choose from ngiyisebenzise ngibe na 1 to choose from ngoba repetition is not allowed. Mawu times ake lezi number lezi uzothola ke iarrangement abakhuluma ngayo la engihighlighte khona but ababuzi yona arrangement babuzi probability. Therefore kusho ukuthi ngizothini ke probability ngicela nje ukuvela ngibhala p equals lezi number lezi uzobavezela zona kusho ukuthi u4 times 5 times 3 times 4 times 2 times 3 times 1 times 1 okay over total number of sample space okuwukuthi ke 1 2 3 4 5 6 7 8 remember kodwa sithatha from 9 ngeke kube ifactorial ayilingana kuzoba ubani 9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 bese yaphela times 1 uzokhumbula ngeke ngachaza kodwa vele ubani ke answer kuzoba u2 1 over 126 i-final answer angazi noma kuzwakele but ilento nje kuphela efundwayo good people kule chapter lena asikho isimanga esikhona ukunje ukwazi ukunderstanda ukwazi ukudila nama conditions ngendlela angakhona kanjalo ngizothanda ukuthi sibheke mhlawumbe iquestion yokugcina noma kuzobe kungeyona iquestion enzima akhona ke ama questions anzima but ngale basic engikunike yona ngicabanga ukuthi ungakwazi mhlawumbe ukwa attempt ala ama questions lawo khona ama questions are very interesting kuyo lento